Uyaqala uzithulele ukungena namhlanje apha ngolu hlobo. Ngoku ke siyamngenisa. Simamkela. Thulele. Senza iminqweno yakho. Nakulolu sapho khona. Kume inkabe nkomo apha owawuthe mhla waze walala ukhatshwe ngayo khona ukuze igazi layo ozasiboleka lona nesikhalo salo sikuthathe uye koyisemkhulu uyawuhlangana nabantu bakowenu khona ukuze uqhubela nkonzo ubuyiqhuba kweli xhanti sicela ke mpondo into yoba abantu bakowenu bakuxolele iziphoso zakho kuba bekukho umntu obumnyathele konsini ngokwenza imisebenzi yasemampondweni sikucelela uxolo khona ukuze uhambe uyokwenza laa nkonzo ubuyenza apha uyowubingelela laa mizi ubuyibingelela ungaphezulu ambophumla ke mbono Langweventle nobomi ketokwana cama. Ngokuguqukile uyinkabe enkomo manxhephu ketokwana cama. Yokukwamkela sisithi huntshu hamba cama. Hamba uyosebenza phakathi kwemilo yakho ketokwana cama. Kodwa phakathi kwakho mani ketokwana cama. Sizawuboleka ufele lwakho mani ketokwana cama. Esizawuthi sisilosuku ketokwana cama. Khona ukuze uba yingubo kasithulele ketokwana cama. Azawuthi ahambe ngayo aye kumabandla kokuqala ketokwana cama. Sithi kuwe inye qha into esiyibolekayo kuwe siboleka ifele lakho ketokwana cama. Azawuthi utata angene nalo phakathi kwelakho landlela ketokwana cama. Asifuni sikhala sifuni ntoni kuwe ketokwana cama. Ngoba wena uyinkomo engabangi into ketokwana cama. Phakathi kwesikhalo ketokwana cama. Kodwa sithi xa ufuna uvula umlomo ungangawuvuli ketokwana camakho. Ngoba wena uyinkomo yezila manketohwana camakho. Inye into esiyinqwenelayo kuwe lifele qha kuwe ketohwana camakho. Sisithi ngqungqushe thathe kandayeni godu hamba mfondini ketohwana camakho. Hamba kodwa into enye esiyicelayo suguquka uxoxe njengenyange kuthi ketohwana camakho. Akho abantu bakokwenu apha kule nkundla camakho. Khange bonakala abantu bakokwenu ketohwana camakho. Sazimela singabantwana bakho senza ngekemiyalelo yakho ketohwana camakho. Njawunjoku akho nomntu ongasixoxisa ngoba babengekho abantu bakokwenu ketohwana camakho. Abantu wena buhambe ulala kwimizi yakomakwabo ketohwana camakho. Kodwa ngoku xa imele igobele esandleni kuthi sabhekabheka yasithi nomama wethu ketohwana camakho. Kodwa salindwa ngweventsheni ubomi ketohwana camakho ngoba wena wasifundisa umthetho ketohwana camakho. Ndinguela ke camakho. Ndingula Ela camakho. Ndingunonkwenkwezi xa ndikule ndawo ketohwana camakho. Ndibulela into yobana akho nto ungasifundisanga yona ketohwana camakho. Hamba ke Nyawuza udibana nabantakwenu. Hamba ke Nyawuza uyodibana nabakhuluwa nodade omkhulu. Uzube ube lidlozi eliphilayo ke phakathi kweli khaya. Uzube ube ngumoya onamandla kweli khaya ubajonge abantwana ulijonge olu sapho. Yiyo loo nto sinike le ndawo ke sithi wuntshu ngqungqushe hlamba ngokubele thahla ndayeni kwelakho ugqatso ulufezile. Siyacamagusha ke xa sitshoyo sithi onke amamponde apho uya khona ndizakwamkela. Sekudeda ubumnyama zekuvela ukhanya sekube chosi zekubele.